Hello. Yeyi wena room. Yeyi wena. Umhlukumezelana ubhoyo lapha. Eyamlongane mfana wami yezwa. Eyamlongane. Gama ulethi igama lami akuyena uroom. Igama lami umagqomoza. Noma mhlawumbe usungathi room zake, kodwa ke angiyena uroom wakho. Yeyi wena iyafana leyo nto. Room zano room iyafana. Mfana wami usufundisa mina manje. Ucathi angazi uroom uchaza ukuthini? Uyadelela futhi unjalo, uyadelela wena mfana. Mfana wami mina ngafunda enyuvesi mina mfana wami. Ngafunda enyuvesi. Ngangipasa ngo-destination mina mfana wami. Yeyi wena uyabazi okhumlado okhumula ungilande. Yeyi ucathi angazi uroom uchaza ukuthini? Yeyi wena mfana. Urasta uqamba amanga ayikho lento mina ayikho into engumhlukumeza yona la. Qamba amanga nje loyo. Awubheke nje ingane nami nibiza ngani? Awubheke nje ingane nami nibiza ngoRasta. Yini naleyo? Awuyeke mfana wami ukudubula ingane yami lapha. Ngoba ngizofika mina mfana wami. Kanti awuzile lapho kuzofunda wena, ulibele amantombazane. Bayazi kinzi ulibele amantombazane wena. Hayi ma ulethi isibhamu nje isazokhala ngisazomdubula nje mina uRasta. Naye ngimvimbile angangidubuli, naye akafake mayefuna ukufaka. Oh, usufuna ukufundisa ingane yami ukhohlakala okwenzayo. Izofika lapho mfana wami, ngiyakutshela ngizofika. uRasta ngizombamba mayibuye ecampus ngifuna umbamba uRasta engijwayela kabi uRasta. Mbambe mfana wami, mbambeke. Mbambe khani nami ngizokubamba. Ngithi mbambe ngizokubamba. Kwayivala ifoni man, wayivala. Kusho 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 jengo kupomdala kusho kusho jenge kehle dala kusho